ngabuka isimo engangibhekene naso nokuthi ngangazi ukuthi ngeke kwenzeke lokho mangaqala ngakho ingakho ngaqala ngomunye. Owabani lo muntu? Owamvelasi. Umthathe? Hayi wangala eScourt. Oh. Manje uyangishiya mina ngapha. Uyahamba uyohalanda ngapha eScourt. Uyabuya yena kuvumile. Khuluma phela. Ayana vele umuntu oyefike vele wena usakho umuntu wengenankinga. Oh bekuyishende lakho lakudala walifihla. Cha kwangalona ishende lapho. Kahle kahle wena uvede ubuqonyiwe ngikhona. Cha ngangaqonyiwe umuntu nje owekhona empilweni yami. Obekhona empilweni yami nami ngikhona empilweni yakho. Kahle kahle wena umuntu omphakathi empilweni yakho nomphakathi. Angiyena umuntu omphakathi mina musukubeka kanjalo ngiyena ngaze ngithi ngumuntu omphakathi mina. Angaze ngisho lonto. Abantu abamodern 2 bayi Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuBlack Fakhona lobukiso. Igama lami nginguStufuza Dlanga Manhlezulu. Umgwenye enkomo Sovukazi Mvuleni. Intokazi zalama Mkhize. Namhlanje ngiyanamukela kwishow esibiza ngokuthi iLove Back. Nako gobhuti ngisima ngokuthi usafisa ukubuyelana noPerson akade ethandana naye. So uvele wakhetha ukuthi okungcono akeze azongivashela la kaBlack Life. Sibone ukuthi mangase kuthiwa siyazama sizowina na. Kodwa ke asike simuze ukuthi ngabe usiphatheleni saba. Yebo kunjani sisi? Kunjani? Siyaphila sisi. Ubani sibonga bhuti? Mkhize Sibongo. Mkhize. Yebo. Alright umzala wami. Ubuye ukuhlala? Ngikwandengezi ngokuhlala. Oh okay ukhulele khona vele. Yebo nje indawo nje lo wasuka ngimncane ngihlala kuyona. Mase kuthiwa uyazichaza wena uthe ukhula ukhule ubhuti onjani? Ukhule umntwana onjani? Endaweni, ekhaya, emndenini, esikolweni, umuntu onjani? Indlela engikhule ngayo nje akukho okuningi but engakuveza nje ukuthi ngikhule nje ngendlela isiZulu nje impela. Yize noma sesendaweni ethe ukuba yilokishi kodwa nje hayi ngumkhaya impela nje. Oh okay. Mhlambe ke mase kuthiwa nje uyangiqala ke ungitshela udaba ozengalo namhlanje ungangiqala kuphi? Yini lekuhluphayo enhlizweni yakho eyenza ukuthi uvele ukhethe ukungivashela namhlanje? Ngibhalela uBlack Life ngesifiso sokuthi ngiyelana nomuntu engeke nganaye empilweni. Sinesikhathi sahlukana naye. Nahlangana kuphi? Ukuhlangana kwethu sahlangana eThekwini. Siqala nje ukuhlangana nje. Sahlangana eThekwini sabantu nje ababe yofesa kahle kahle. Oh okay. Yeah. So wayibona ke lentokazi le wachazeka. Mhlambe ngabe uthe ugadla uzama ucela uthando washesha wamukeleka noma wadraya ugelwa abantu? Kwabanzima ngoba umuntu wehloniphekile impela yena kwathi impela ubanzima impela. Okay. Yena ke umuntu kanjani? Hayi usisi yena intokazi nje impela nje emhlophe ngokwebala egezayo. Ngiyathanda lapho ukuthi egezayo. Uyaqinisa ethawuleni. Intokazi impela nje. Okay. Yeah. Mhlophe ngebala muhle. Uyageza futhi okubalekile ilokho ukuthi uyageza. Hayi naye uyageza impela. Yazi ngikutshele something ungayibuzanga. Ngithe ngiqala le show ngayiqala kanti ngikhulelwe. And we understand na umuntu besifazane mayikhulelwe uyaqhunqa abemnyama abanye bababambi abanye baba nempumulo enkulu amaqaka lamakhulu. So ngithe ngiqala le show le ngayiqala kanti ngikuleso simo leso and sekusendela isikhathi ukuthi ngibelethe bengimumbi bengizumba kabi. So bake bakhala abantu kwi-comment section uthola ukuthi kushutha ama video amanje sengibelethile sengiright sengibuyele esimeni sami. Bathi hayi boss Stifuza waklosa kunosuku lapho abazi ukuthi hayi ngoba nakho ngiclose kunosuku ingoba sengibelethile. Kwakuyisimo nje. Kwakuyisimo bangazi ngimumbi. Kade ngikhulele kodwa manje hayi nginjena nami ngiyaqinisa ethawuleni ngiyageza Nkosi yami. Hayi phela ukugeza into ebalekile. Into ebalekile ukudlula zonke ezinye izinto. So ke usisi mhlambe ngabe iziphi izinto ezinhle ozikhumbulayo enenzelana zona kubudlelwano benu yonke into isa right phakathi wenu nobathuni? Engingakusho ukuhlonipha kodwa inkani kodwa yena hayi umuntu nje oqoqekile ngokuphila ungalona uvanzi ongekho futhi ukuphela le impilo eziphilwa manje nje umuntu nje
o noma enenkani inkani kodwa ile nkanyamba inkanyamba khona kodwa ize singasaxhumana kwamanje nje singasaxhumana ingasamazi manje mhlawumbe useshintshile kodwa yena sasiphathene kahle impela nje wengithanda ngimthanda ngoba wangenzela iqiniso nje khona empilweni yami. Mhlawumbe ngabe wena uyilensizwa ethi mayijabulisa umuntu wayo ithi fa ngamalandi thizeni noma wena uvela uthenga nje igift umese uyisa kuyena wenza njani? Hayi kaZulu siyanqatshwa lokho hayi kaZulu kuyanqatshwa lokho awuthenga igift hayi awuphi amalandi thizeni ngiyayikhipha yona kodwa akuvamile ayifika mhlawumbe kusuke kukhona mhlawumbe iyiphuma uma ukuthi kunesizathu engizizwayo nami ayiveli iphume. Yena ke ube intombi enjani uthema mhlawumbe ufikele usuku lokuthi birthday yakho ube nakho kuphi imali noma akuthengele igift? Hayi bevamise ukuthi nje mhlawumbe athenga ama gift nje ngoba ikhona izinto nasendlini engisayikhomba nje ukuthi lezi ivela umuntu engangiphilisana naye. Oh okay siyabonga. Manje nifike kanjani ke ekuthenini seniyahlukana seniqhathwa yini inkinga ikuphi manje? Inkinga kona angeke ngisho ukuthi yena wrong ngisho engakusho ukuthi empilweni mina engangiyifisa shuthi yena angangibuka ukuthi ngeke alunge ngoba ngangumuntu nje ekukhuleni ngamvela wefisa ukuthi abe nesithembu so ke ngangibona ukuthi mangaqala ngaye ngagcina ningafezekanga iphupho lami lokuthi ngibe nesithembu njengoba ngingachaza ukuthi ngumkanyambana. So ubonile ukuthi mewaqala lobola yena shuthi ngeke uphinde ukwazi ngabona ukuthi shuthi ngeke kuzosuke nje avale ngingasakwazi ukuthi kulunge so ke ngase sigcina ke ngiqhela kuyena kanjalo kwase kuba khona ongenayo omunye so ke manje sengoba sengimlungisele lo khona sengifisa naye ukuthi ngimlungisele. Ulobolile? Yebo. Shuthi khona vele manje. Yebo ukhona khona. Lo okhona ke uke mhlabe waxoxisana naye wamtshela ukuthi ukhona omunye umuntu engizokulobola emva kwakho. Yena kwasekuqaleni wengenankinga ngoba lo osawahamba wafika kuqala nginalo khona manje lo khona wafika evele khona so ke ekuthandaneni kwethu nje ngingakenzi lutho lo okhona manje wevele ngenankinga ukuthi khona ongaphambili so ke inkinga yayila kulo wemdalo wahamba so ke ingakho ngakhetha ukuqala ngalo wafika kamuva ukuze ngizokwazi ukuthi so ke wagcina nakalileke kulomdala. Mhlambe ngabe lo omdala uthe uwaqhela kuyena ingoba nakho waqhela kuyena kuphela noma mhlambe akhona amagama owakhipha akhombisa ukuthi awusafuni ubudlelwane benu buhlangane futhi? Ekuhlukaneni kwethu akukho engathi mhlambe ngamchazela kona noma mhlambe yena wangichazela kwaba nje ukuphela kwe-communication nje ngavele nje ngabona ukuthi akusahambi ngendlela mina bengifisa ngayo ngase ngahoxisa inyawo kwagcina kuqhelelone kanjalo. Mhlambe wazama ukukulandelisa ngama calls ama text ezama ukuchecka ukuthi hawu kanti wenza njani manje waye uqhela kumina waye ngiziba bengingasalithola ithuba lokukhuluma naye ngoba bese kahle bese ngim-avoid nje bese ngumuntu engimzibayo mefona mhlambe ngithi ngibusy ngizobuyela kuwena yabona naye waze kugcina ngakuthi asenzi lutho. Mhlambe ngabe nesikhathi singanani nahlukana? Mhlambe singawubeka mhlambe u2 years. 2 years 3 to 2. Ucabanga ukuthi mhlambe ngabe ukhona umunye umuntu athandana naye njengamanje? Ngoba intokazi egezayo ngeke ngisho kodwa phela njengendoda ukuthi ngibone ukuthi mhlambe njoba sasiphilisana kahle manga njoba ngibhalelile la ukuthi ngicele love back mhlambe anganginika ngoba mhlambe ngoba kukhona okuhle kahle naye mhlambe ngicabanga ukuthi angakukhomba uthandweni lethu. Ize ngingazi ukuthi mhlambe mawuthi khona yena usenze ongakanani. Asazi. Kodwa ke njengoba usinikeza inamba yakhe simfonelile simtholile ukhona njengamanje la e-studio. Angazi noma wena usukulungele yini ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso. Hayi ngizosho ukuthi hayi ungamletha sibone. Okay hayi kulungile ke cosandela.
Alright sibabukela lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back nangokosisi njengoba evumile ukuthi azagcina ezefika namhlanje ngoba nakho besithanda ukuthi ubhuti akhulumisane naye ubuso nobuso. Kona ke asazi noma sokhona siwinile kuqala noma ngeke siziswine na kodwa ke asithembe kanjalo. Sabona kunjani? Ngiyaphila sesinjani? Ngiyaphila nami. Umabalo ohle naye? Mangidi. Ushlomuka. Ubhuti yamazi? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Besade sihlekisana. Oh okay. Gazi benihleka. Sihleka kodwa ke Ngabe mhlawumbe ukumbona kwakho uyajabula noma unokuthi nje enhlizweni kodwa kusambe ngiyapi? ngiyajabula ngoba umuntu owavedane wanyamalala. Engasho ngolutho? Lutho. Hawu, mhlawumbe ayikho into owayisho nje wanganaka ukuthi mhlawumbe imphathe kabuhlungu ingakho azakhetha unyamalala engasho ngolutho? Akukho sisi ngoba mina vede ngumuntu like cala cubungule kuqala before kakhulu. Yeah, okay. So mhlawumbe ngabe iziphi izinto ezinhle uzikhumbulayo akwenzele zona nawe futhi wamenzela zona kubudlelwane benu bawuthu? Ngikhumbulayo ubengiphethe kahle. Okay. Ube umuntu oqotho. Besihlezi nje sijabule kumnandi. Menezinto futhi naye afuna ukuzenza noma afuna ukuyikhuluma ube ngitshela. Ube kumnandi nje. Okay, bekhona ukuthi communicate. Yes, be communicate kakhulu. So njengoba ula namhlanje ubhalile ka Black Life TV wasicela ukuthi asimhlanganise nawe. So ngiyacela nje umuphe isikhathi sakho ithuba lakho ukuthi akhulumisane nawe manje. Angazi umngavuma yini? Yeah, angakhuluma. Mhlawumbe mezochaza ukuthi ubuyapi bekwenzakalani. Ngicela ukukhulumisana naye. Mahlomo kuyaphela. Yeah, ngiyaphila. Namhlanje ngibhalelile ka Love Back. Ngokufisa ukuthi ngithola okusenhlizweni yami ukuthi ngikwazi ukuthi ngilungise izinto phakathi kwami nawe njengoba wazi ukuthi sagcina sabantu abaqhelelene mhlambe. Sikwazi ukuthi mhlambe sibuyele senze izinto esasifungile ukuthi sozenza siphile nangendlela esasithembisanile ukuthi sophila ngayo. Noma ke sesikade singasaxhumani mhlambe sizama ukuthi silungise emaphutheni enzekile. Sikwazi ukuthi sihlele impilo njengoba nje konke sasikufisile khona sasikufungile nje sophela ndawonye. Ngibona ukuthi ngibhalela Black Life khona siwazi ukuthi silungise lezo zinto lezo sifeza amaphupho ethu esasiwahlelile. Imake emaphupheni. Vede uqhamukapi ngoba angilizwe lokuthi uqhamukapi kwenzakalani. Usuqhama namaphupho nje usuphupha nje. Kwenzakalani? Mahlomo kwaba kuningi okwenzeka ngalesi sikhathi. Njengoba nawazi ukuthi umuntu onolaka. So ke okunye kwahamba kwashintsha empilweni yami. Ngagcina ngasakwazi ukuthi ngilungise izinto ekwakufanele ngilungise ngendlela. Kwagcina sekuphoqa ukuthi angenze komunye umuntu uqale. Ngoba ngangibona ukuthi mangathiwa ngenza lento lengangiyifisa. Imake ngicela bandla uhambe ukhulume nje kahle into yakho iqonde ungalibele ukudla iguma. Uyazi ukuthi ngifuna nje into ebheke phambili. Awukhulume ngizwe ngoba manje usamumathe usadadaza ngikuza ukuthi uthini. Njalo. Uyazi nawe phela ukuthi ngindoda omZulu so ke akukwazi ukuthi ngathi ngindoda omZulu ngikanwe kanye ngeke kukwazi. So ke ngangibona ukuthi mangaqala ngawe ngagcina ngingakwazanga ukuthi ngithathe unkosikazi wesibili. Yima into eshoyo ukuthi wena ungishiyile wangasho ukuthi kwenzakalani. Wathula. Waziba ingcingo zami, waziba ama text ami, wathula. Ngangazi ukuthi kwenzakalani. Sengibona kuma social media mina ukuthi wena usunomfazi. Wawungeke ukwazi ukuthi uxoxisane nami kuqala mase kuyimande wenza izinto ozenzayo ke. Cha phela ngaleso sikhathi ngeke ngikwazi ukuthi ngichazele ukugwema mhlawumbe inkinga, ukugwema into efana nedrama nawe uyazazi ukuthi umuntu onjani. So ngeke ngikwazi ukuthi ngithi ngihlele into ekanjalo ngilongo. Njengoba uthi usuyabuya ke manje ubuya uze kwidrama futhi. Ubuye ze kwidrama futhi. Cha bangiqondile ukusho kanjalo ukuthi ngize kwidrama. Uqondene? Ngisho ukuthi if uthi ufuna ukubuya nje ubhale kwi Love Back
Qonda ukuthi usabuya usifuna le drama futhi oyibalekelile ekuqaleni ngoba kwafanele uqale uyitshela idrama yakho. Uyitshela idrama yakho ukuthi ufuna ukwenzani ngempilo yakho. Ngithi mina nawe besixoxisana. Washona manje lokho ukuthi mina nawe sixoxisana. Wavuka ukugwala. Usuligwala manje wena? Cha, angivukanga ngokugwala ukuthi indlela engangihlele ngayo mina empilweni yami engangibuka ukuthi wena ngekwazi ukuthi ulunge kule mpilo mina engangiyihlelile. Ngoba mina vele ekukhuleni kwami ngangivele ngifisa ukuthi ngibe namakhosikazi awu2. So ke ngangibuka ukuthi mangaqala ngawe ngeke asakwazi ukuthi omunye unkosikazi angene. Hayi ukuthi mina ngithi une drama wena noma unani, cha, ngabuka isimo engangibhekene naso nokuthi ngangazi ukuthi ngeke kwenzeke lokho mangaqala ngawe. Ingakho ngaqala ngomunye. Owabani lo muntu? Owamvelasi. Umthathe? Hayi wangala eScourt. Oh. Manje uyangishiya mina ngapha. Uyahamba uyohalanda ngapha eScourt. Uyabuya yena kuvumile. Khuluma phela. Ayana vele umuntu oyefike vele wena usakho umuntu wengenankinga. Oh, bekuyishende lakho lakudala walifihla. Cha kwangalona ishende lakho. Kahle wena uvede ubuqonyiwe ngikhona. Cha ngangaqonyiwe umuntu nje owekhona empilweni yami. Obekhona empilweni yami nami ngikhona empilweni yakho. Kahle wena umuntu omphakathi empilweni yakho nomphakathi. Angiyena umuntu omphakathi mina, musukubeka kanjalo ngiyena ngaze ngithi ngumuntu omphakathi mina. Angaze ngisho lonto. Abantu abamodern 2 bayi modern 1 mina. Abantu nawe uyasho nje ukuthi abantu. Manje mina ngizothini yona muzongitshela ukuthi abantu. Waphela nawe uyasho ukuthi abantu abawu2. Uyasho nje ukuthi mina ufuna. Manje uphike yena? Ukhona usemakhaya. Usemakhaya. Ufunani pho mina kumina? Cha phela uyazi na ukuthi sasithandana kahle kungekho kwakunakele. Wahamba futhi uyazi na ukuthi empilweni yakho ngakwenzela iqiniso nami futhi ukhona empilweni yami ngazizwa ngiyindoda. So ngifisa ukuthi mina nawe silungise izinto kubuyelo liyathando lwethu ekade izinto ezolunga. Wena qhubeka nalo simshadile. Mhlawumbe uzofuna futhi nowesibili. Ngithona ufuna isithembu. Uthole futhi nowesibili. Cha ngibona ukuthi ku-wrong ukuthi ngathi kukhona umuntu engazi kahle ukuthi uke wangaphilisana naye saphila kahle mase ngiqala phansi ngiyoqala abanye abantu. Ngibona ukuthi ngoba vele enhlizweni nami alikaze liphele uthando ukuthi ile yankinga eyenze ukuthi ngangeke ngikwazi uqala ngakho. Ngibona ukuthi angibuyele kuwena ngizama ukuthi silungise izinto. Manje ngicabanga ukuthi yonke leminyaka emibili uhambile mina ngihleli ngilinde wena. Cha ngeke ngazi ngasohlangothini lakho ukuthi kunganjani. Angisho futhi ukuthi ubulinde mina noma mhlambe buhleli kwenzekani. Mina ngizokhuluma ngenkinga engibhekene nayo yokuthanda nokuthi ngifisa sifeze amaphupho esasiwahlelile mina nawe. Nami sengiganile ke. Cha kodwa phela mhlambe kuloso simo sesingabona ukuthi simisa kanjani. Oh manje mina ngiphume kwami umshado ngizongena kuphi? Cha ngichazi kanjalo ngithi mina sesingabona ukuthi simisa kanjani njengoba uthi uganile. Sekuyinto leyo engamele siyixoxe mina nawe sibone ukuthi simisa kanjani. Dadewethu. Yebo. Umuntu mayesethi useganile ikhona love back? Cha usumfazi womuntu phela manje. Ngiyabona. Angikwazi kusazoqhubeka ukuthi hayi bhuti wami ngathi asikhona ukuyini mekukuthi useganile. Kahle ngingakagani ukuthi ngicike izenzo zakhe. Oh ngicela uqinisekise ukuthi awuganile njalo. Angigananga dadewethu. Oh kusho ukuthi mhlawumbe Sasangaba nethembu bhuti. Angazi. Ngoba sis uthando lakhe enginalo lubanzi. And angibona ukuthi ukhona omunye umuntu wesilisa uyeka afithe kulo. Oh bengimthandile umntana omuntu. Manje lento ayenzile ingiphoxile kakhulu. Angazi ukuthi ngizizwe kanjani. Kubhlungu mina. Kubhlungu ukuthi uthanda umuntu uma usuthi uyazama ukuthi uyamlandelela ngoba uyabona ukuthi ngathi usedonsa inyawo. Uthi uyamlandelela akaphenduli text akaphenduli ama calls uma uyophendulela uthi ubusy. Ibizwa ngalo ukubuza something. Ukuba wahlala nawe phansi
wakutshela ukuthi yena umuntu wesithembu yena ufisa isithembu ngokwakhe. Wawuyovuma ukuthi esekulobolile aphinde lobola omunye emva kwakho? Angazi lapho dadewethu kwakuzobonakala. Okay. Ngikona-ke ngazama ukuthi ngikufihlele ngenze ngale ndlela engenza ngoba ngangazi ukuthi wena nawe uyazi ukuthi ngeke wongeke uyivume lonto. Nawe uyazazi ukuthi umuntu onjani. Ingakho ngakufihlela. Kepha awukhuluma. Uyangazi ukuthi ngiyasithanda isintu kakhulu. Ngumuntu okhuliswe ngesiZulu. Ngenhlonipho. Mhlawumbe ngoba wawuze kimi wafike wazithoba. Wakhombisa ukuzithoba. Mhlawumbe ngangizobona, mhlawumbe ingqondo zami zayoshintsha. Manje uvedane nje uyanyamalala kuhle komphefumulo. Ubuya emva kweminyaka emibili. Cha phela bengeke ngikwazi ukuthi ngithi ngisalungisa uphinde futhi ngiqale okunye. Ngabona ukuthi ufuna ngiqale ngilungise ngiqede kulo mase ngiyabuya ngizolungisa izinto phakathi kwami nawe. Usuqedile bafo? Lo usenile sengimlungisele nje kwaqonda konke. Okay. Manje bese ngifisa ukuthi ngifezekise iphupho lami lokuthi ngithathe omunye. So ke ingakho ngibuyele kuyena ngoba umuntu ongakaze ngimkhohle ukuthi isimo besingavumi. Ngicela ukuza bafo. Isithembu uthe wawufisile ukuba naso noma wawuphiwe sona. Bekuyinto oyisifiso noma ibisiphiwe. Hayi kuyinto nje engangiyifisa nje ekukhuleni kwami. Shuthi uyazenzela ngesingawo. Yeah. Hayi ukuthi into oyiphiwe. Hayi into nje ebengiyenza nje ngoba ngiyithanda. Ngiyakuzwa. Siswami ucabanga ukuthi kwenzeke kanjani njengamanje? Mhlawumbe ngabe usazothola ithuba lokuthi aphinde abe uperson wakho noma usadinga ukucabanga noma uyanqaba nje? Siswami. Angazi yabo kwemanje ngithukuthele. Ngiphoxekile. Angizazi kuningi. Angazi yena ngisamthanda. Okay. Ngishuthi kahle njengoba usamthanda usazocabanga. Angisho njalo ngithi ngisazocabanga. Okay. Shuthi enze njani? Akukhululeke noma mhlambe akenze lokho akubonayo ngithi yena vede umuntu ozenzelayo ngokwakhe. Angazi mhlambe kusazokwehla leli gwebo because igwebo likhuphukile. Likhuphukile kwimanje ngiyaqhaqhazela. Angazi ukuthi ngithini. Kwimanje njobe lapha ngwami uyanganyanyisa. Eish. No ngiyakuzwa. Ake ngithi ke asivale la ngesimanga sokuthi usazocabanga. Akufanele sikuphoqe ukuthi buyelana naye, akufanele sikuphoqe ukuthi ungavumi futhi ubuyelana naye. Kodwa asimeni kuyithemba lokuthi uthe usazocabanga ngalolu daba. Okay, mbuka lapha ekhaya. Angazi usese uyakhombisa ukuthi usamthanda. And uyasho Nkosi yami ukuthi usamthanda. Kuyikona ke ukuthi usakhushukela umoya ke simanga sokuthi imali iqalisa manje ukuza ukuthi kanti waqhelelani kuyena. Asazi ke sicela ukuthi ngibuye no part 2 kunina ukuze sizokhona kahle ukubona ukuthi kwagcina kwenzakaleni. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Mina ngiyanithanda kakhulu. Bye. Is der Black Life TV?